Akukacaci ngengoma ebizokhishwa uKhuzani kanjalo nentokazi esedlulile emhlabeni esihlabani somculo wokholo uDeborah Freziey. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyo le channel ehamba phambili nikezela ami igama umfeze kuntuthuko yakho malubathi la sibona amagumede. Mawukuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Bafethu akukacaci ngengoma ebizokhishwa lapha indlamlenze umfoka Mpungose lapha nokuKhuzani kanjalo nentokazi esedlulile emhlabeni uDeborah Freziey. Kuzokhumbuleka ukuthi uDeborah ngenkathi ekhuluma nabezindaba lapha negula wakubalula ukuthi kunengoma ayiphekayo lapha azoyikhipha kanjalo naKhuzani indlamlenze kumfoka lenkandla kanjalo futhi no Big Zulu nomcebo umntakazi kode lapha nabantu ebazibuza baziphendula ukuthi engabe le ngoma isazoqhubeka yini nani ihambe nokuphuma kwazise isokuphuma izindaba ezimbi zokuthi uDeborah Freziey usedlulile emhlabeni nokuyindaba ezingehlanga kahle kubathandi bomculo wokholo kanjalo nje nabathandi bomculo wonke jikelele eningizimu Afrika. Abantu ebasazibuza namanje bayaziphendula ukuthi engabe kuzala nkomoni lapha kuzokwenzakalani ngengoma wayibalulile lapha ukuthi usestudio ulungiselela ukuthi iphume kungekudala ke mhlambe engakuthina kwakho ukuphawula ngalo ludaba. Sihlangane lapha kwi-comment section sikhulume ngalolu daba lolu. Bafethu izindaba ezibhlungu lezi zehlele lapha indima yomculo wokholo okudlula lapha emhlabeni kwentokazi uDeborah Freziey odlule ngalo isonto lapha phambi komndeni wakhe nabangani ke. Nathi nje siyaqhubeka njalo sisho emanzi enduduzo emndenini walapha kwa Freziey sithi nje dudu Deborah uhambe kahle qhawekazi uhambe kahle. Bafethu bekuzona indaba benginilethela zona namhlanje kwezisenkezweni. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike kanjalo futhi nokushare. Nibe nosuku olumnandi, nginithanda kakhulu.